kahle nginjenje ngocoach abalocal but ngoba sengifike kule level angisabadingi ngocoach abalocal manje phakathi kocoach abalocal neSundowns ubani obedevelop omunye wathi uyena ngiyazi uSundowns bedevelop coach akwazi ukuthi ungathi iclub ingadevelopa ucoach akwazi uma ngabe idevelopa ucoach iclub ngaba inayo le achievement ubani obekhipha itechnical strategy efundisa uPitso ukuthi how to coach kwiSundowns uma phela uma udevelop ucoach usukumtshela ukuthi ndoda ucoacha kanje hlakanipha kanje igame ifunde kanje substitute kanje starter maku ama games kanje iqala ngabadlali thizeni umdlali ngamunye umdevelopa kanjani uyibona kanjani ipotential kumdlali goalkeeper esiswini umaneuver kanjani kwakushuthi khona umuntu esingamazi owayefundisa uPitso ukuthi how to coach iSundowns no Rulani ukuthi how to coach even no Mnqithi isiphambene lesi statement yabo usuke wafuza kwenye team omunye umuntu ojwayele ukwenza izinto ezingalunganga for i-team ocoach abangabe vele uPitso safika kwiSundowns zazikhala zimkhale